Yazi lo mzakho lethu asithandaze. Kahle ke wazi uthandaza. Good night, rooms. Asiqale sithandaze then silale. Angikhoni, awukhoni, so what's the use? Yesu. Thixo. Angazi ngithandaze ngithini. Baba wethu sizulele. Ngicela igama lakho, ubukumkani bakho mabufike. Ithemba yakho mayenziwe. Siphe Nkosi isonka sethu semihla ngemihla. Rooms. Where's the toilet paper? Never mind, it's here. But how can the assignment disappear? Because I saw you there, it's here. Yabona ngom, zenza ntoni ubo? Nasemente saphila nathi ngiqalela. Lokhu nje ngikhuphuke njalo ngiyoze ngifike lenzima oluhambo lapho lonto ngivinjiwe njalo ngibekelwa nemithi sekuvuka nembango kodwa Hello, hello Palisa. Ndim uSese Chomi. Hayibo Palisa my friend, awusandixela ukuthi usevasithi. Sorry sese. Ke ngoku ufundela ntoni apho eyunivesithi? Ndenza i-hospitality. Wow, Palisa, abo gqirha bangomso sezotofwa nguwe ke ngoku. Eklasini, bye. Sithe nam ugulisa ntoni? Assignment yam ndibhale usuku lonke sekuzaphela nje ibhala. Sanibonani, sanibonani, zofundisa ukushaya imbuzi, ama-exam ayasondela, zofundisa ukushaya imbuzi. Baleze igama lakho ngubani? Mna ndingulonwabo. Oh, okay, kuhle ukwazi. Amagrafu nolayini, zofundisa ukushaya imbuzi. Sanibonani, sanibonani, zofundisa ukushaya imbuzi, ama-exam ayasondela, zofundisa ukushaya imbuzi. Hobaneng ke tsogile fatshe maobane wena ke bothata ba mang? Gobaneng ke nyoretswe bjala mara? Ke mara. Lapho lonto ngivinjiwe njalo ngibekelwa Ngena. nemithi sekuvuka nembango kodwa ngeke ngivume mina ukwehluleka ngoze ngifele khona. Yabo sina sami. Ngizofaka umoya. Cela ungibhale Facebook address Yena yakho. ngeke ngivume mina ukuhlehlela bangibhushele emuva laba ngisazofela kubona. Is there a bar or a tavern nearby? Ufika nje. If there's no tavern or bar nearby, definitely Tops is there down Hakir. Ya ukhona Tops. Ke ngoku wena uyakhumsha kuphela. Beke fitlha mo. Right. Hayibo, kazozenza ngaphathi wathi ukubona yakhe la. Ngena. Hey, Jita. Ndimanza nkoba nise right na. Hey, msana omncane. Besa right. Hayi, inene ndiyandivuma. Nina abantu bokuqala ukuhlala ixesha elide kangaka apha emzini katata. Kungekenzeki izinto ezingaqondakaliyo kuni. Hayibo Vuyo, thina baku. Andiqondanga kunothusa madoda. Kodwa andazi kwenzeka ntoni ngale room. Abake bahlala apha bavele banyamalale bangaziwa. Ntoni? Hayi, utata ndimazi utheni ngafuna ukuthengisa lo mzi. Hayi, lonwabo, zobuye nokubona. Andiqondanga kunothusa madoda. Kodwa andazi kwenzeka ntoni ngale room. Abake bahlala apha bavele banyamalale bangaziwa. Hayibo. Ndenze nto? Thandaza. Kodwa ndiyakwazi ukuthandaza nje. Thixo, ndicela uncedo lwakho. Andazi kwenza ngantoni apha. Kodwa khona into eyenzekayo erongo. Eyi, ayiyondlela yothandaza le. Thandaza njani vele? Uyazi uba ndisezulwini akwayi kakuhle. Bawo wethu osezulwini, ndingcwelisa igama lakho. Ukumkani wakho mabufike. Intando yakho mayenziwe. Siphe iNkosi isonka sethu semihla ngemihla. Sixolele izono zethu njengoba nathi sixolela abasonela. Singasingenisi ekuyekweni. Okwanje wethuzi lokufa andiyiwoyika ngoba noThixo nam into ngakho umsimelo wam. Egameni lenkosi uKristu, hamba Sathane, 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 hamba Sathane. Yesu mkhulu. Namhlanje lala nasami. Nayicawe nje cawe. Thixo, ndiyabulela ngento endizile namhlanje. Kusukela namhlanje ndiyakubonga ubomi bam bonke. Ndihlala ndithandaza ndikudumisa. Ndibonakalisa uba nguThixo kum, Thixo ophilayo, Thixo Through it all, Christ is with.